Kuyintokozo ukukhuluma nawe igama kuPastor Wini, i-channel Wini Flick. Kubalulekile kufanele ngicela wena ukuthi inamba isetshenziswe umuntu oyimemba i-channel kuphela. So ngo-9 ka-5 ntambama kuphela. Awukwazi ukungifonela before 9, awukwazi ukungifonela after 5. Fona from Monday to Friday kuphela. Sunday guys ngisesontweni. Books Jantshi uthi ukuphupha umuntu ongasekho ekujabulela aza kuphe amaswidi amhlophe. Umphuksi-ke la akabingelela kacele. Mphuksi, I don't owe you anything. Jwayeze ukubingelela, jwayeze ukucela. Otherwise usendaweni wrong. La ngiyacela uyabingelela ungahambi uye kwabanye la ufike ubuze khona ungabingelelanga ungacelanga kubo. Kanza kwethu umuntu ongasekho ngokwesintu yithongo, but it can be anything. Ngaba umoya nje, ngabe ingilosi, shuthi kuyodepend ukuthi wena umdefine kanjani umuntu ongasekho. So lo muntu ongasekho umupha amaswidi. Number 1, ngokwesintu-ke uma uphupha umufi upha oluhluma ekupha amaswidi. Lokho kusho ukuthi kungenzeka lo muntu ulithongo elihle futhi yilona elikupha ubunhlanhla, yilona elisondela nobunhlanhla. Ukuthi uma umuntu njengamanje suzokwazi inhlanhla yami ivela kunanga umuntu loya, noma ilisa sidalo siza nobunhlanhla kimi. Depend ukuthi owakuphi futhi lo muntu lo wasekhabo mama wasekhabo baba. Futhi ithongo eliza enhlanhla lakhabo baba yakamama, ngoba lo muntu ongasekho wakuleso sibongo wakuleyo ndawo yabo. 2, kwesinye isikhathi komunye angayibuka kanje, uma uphupha umufi upha oluhluma ekupha amaswidi olungabili ukukhombe ukuthi kungenzeka ungalindela nje ukuba ngcono kwesimo, inhlalakahle nempilo emnandi. Yabona. 3, kuyenzeka futhi uma uphupha umuntu umufi upha oluhluma ekupha amaswidi solikhombe kungenzeka isikhathi kungenzeka umuntu ongalindeli isikhathi esimnandi nezindaba ezimnandi futhi ezithokozisayo. Futhi sekukhona umvuzo omuhle ongahle uwuthole ozokulethela injabulo. Kukhona ukuhle okuzayo okungahla kuwe. Kodwa kuyobe sikwazi-ke ukuthi kufika njani.